Sanibonani, sanibonani, uKing Nobalo locula kahle, aphinde agqoke kahle. Aphinde abe nezinto ezinhle. Bakwethu ngizodlulisa ukubonga lokukhethekile ngale ndondo le eningiphe yona, eninginikeze yona. Ngibonga ivoti lenu kini nonke enikwazile ukuvota ngezimali zenu, ngama-airtime enu, angabe nifonela abantu benu okunye nafonela ama-ex enu noma obani-ke enibafunayo ngabe nibafonele ngalo airtime, but nakhetha ukuthi nivotele mina ukuze ngithole le ndondo. Ngiyabonga kakhulu nakulabo abebefisa-ke ukuvota bangakwazi ngenxa yokuthi mhlawumbe bebengenawo amandla. Ngiyabonga nakubona iy'nhliziyo zabo zenza ukuthi kwakhanya labo baney'nhliziyo ezimbi. Labo bebenenhliziyo ezimbi bengafisa ukuthi ngiwina, ngithanda ukuxolisa kakhulu ngoba usho ukuthi iy'nhliziyo zabo zephukile lapho bekhona. Ngiyaxolisa kakhulu ngokubabulala iy'nhliziyo kancane kancane nje, bazobele befile iy'nhliziyo, kodwa nilabo lezi ithuba lokuthi mhlampe uma ngishayekile somewhere bejabule, bengalahli ithemba ukuthi bayohleli bephuka iy'nhliziyo. Kodwa-ke ngiyabonga kakhulu, niqhubeke njalo nivote uma kufanele nivote. Mina ngizoqhubeka njalo ngini-support ngomculo wami omnandi nangezinto ezinhle engizenzela yona, ngoba ngiyani-supporta bakwethu. I-support le nginikeza yona ukuthi nginenzele izinto ezinhle njalo eningazicelanga, ngiyani-supporta nje ukuthi nizwe umculo omnandi, abantu abadabukile baduduzeke, bese abaphoxekile nabo baduduzeke, yabo, ngomculo wami omnandi. Nginikeze i-support, nani niqhubeke nibongeke ngokuthi nivote, nithenge la funa nithenge khona. Iyanithanda inkosi yey'ndondo, umqoqo wazo ithi ezweni njengobani, ubani owayazi ukuthi sizobe siney'ndondo. Bye bye.